Sis. Yebo bhuti. Uyakuzwa lokhu sisakhulumayo? Yebo ngiyakuzwa chaza. Kuyikona? Cha, akona. Okay. Ingakho ke sithe asiqale ngestory sakhe mase sibuya siza ngesakho yena. Okay. Usisi nami ngiyamazi. Yebo. Sisebenze naye before esitolo esithize ngengisidalula igama. Okay. Sasebenza kwasho ukuthi uphelele umsebenzi. Ngokuqhubeka kwempilo nami ngaqhubekela ngayaphezulu. Okay. Uma ngihlangana naye angicele umsebenzi. Okay, ngakhuluma khona okwemali but ngangekho serious ngakho I think ngangidlala. Wangifakela u1.8. Wamtshela yena ukuthi wena wawukhuluma wawudlala. Ngayibona phela imali singene mina efonini. Ngawuthatha u1.8 wakhe. Ngawubuyisela emuva ngawu-reverse. Usisi wami akafakwa yimina emsebenzini. Fakwe iCV yakhe. Zange ngifake umuntu emsebenzini. iCV nama qualifications wakhe amthathe amfake emsebenzini. Sethi imali yakhe angiyidlanga. Ngiyaxawa nje ukuthi ungifikela namakhamera. Ngesikhathi ungisendela imali waye khona amakhamera. Ngekho phela amakhamera. Manje uthe masuza la usuzofuna imali yini eyenza ukuthi uzofike namakhamera? Ngiyalesile phela ngisivela mangiza kuwena ngiyivela ngingedwa cha awunginaki. Oluphi usuku wafika ngalo ngafike ngakunaka? Uyazi nje ukuthi ngisanda kufika wena last week bengila ngize. Bengikephi mina last week? Ubukhona ula endlini. Bengenzani? Ngikufice nje uhleli. Bengahleli ngakutshela ngathi ngiyagoduka ngiye emakhaya ngizokubona mangibuye bekufanele mase ngibuyile ubuye wedwa hayi namakhamera ngeke phela ngizoqedela umsebenzi indlela owenza ngayo wena angithi wena mina mangiza kahle wena awunginaki ngiyakunaka uzoqedela umsebenzi uzoqedela umsebenzi wami uzophela uma ngathola abasemsebenzini bayayibona yonke lento le uzothiwa ngumuntu onjani sekebe kuwena ngoba phela vele imali emsebenzini vele uyasigwazisa Imake sesikanti ukugwazisa abantu into ongayenzi noma wena usukhulumela ukuthi usiyayidedela usisi angikwenzi sasikhuluma nje njengabangani angikwenzi Sethi lalela la cela qale usiqonde ukuthi kahle kahle thina kahle sibheke phi siyaphi ngenkulumo you understand ngiyakuzwa bhuti so manje ungalibele usenze opopayi la usisi ngawubuyisela imake okay sethi usisi wakufakela kanjani imali wayesenda kwi-account yami okay yazi kuhle ngoba yonke lento ikwi-bank statement angithi uthi wena umusho uthi wayifaka bhuti ngayivesa mina ngayibuyisela kuyena sicela ke usiphe iproof ngingayisolanga yokuthi wayireverse yabo ifone ngiyiphathayo yintsha nansi yintsha bengilahlekilwe ifoni pho yini siso wenkinga la kumina ngenzela ukuthi ubone nawe efonini yami ukuthi zonke izinto kanjani ifoni emnyama ilokhu njana nje awe ma kusiyama uzafaka enkingeni imake yintsha ifoni yebo siyayibona thatha ifoni yakho lalela sithi into esilwa nayo la angithi wena uthi wamnika usisi ilokhu njani imali yakhe bhuti ngayibuyisela ilula ke lento esikhuluma la sisi angithi uthi yena njengoba sicela ukuthi sihambeni nawe manje ngicela kodwa nivala amakhamereni no inkinga angifuni ukuvela kulama khamereni inkinga yami ilama khamera ngiyacela futhi ngicela uvale bandla ikhamera imake sisi ikhamera le sifuna ukuthi nanoma kwenzeka sisi ngicela ungilalele sifuna nanoma kwenzeka into errong lalela noma kwenzeka into wena ongekho happy ngayo ube nelungelo lokuthi uthathe ivideo yona njengamanje mina angikho comfortable angikho happy uzongiqedela nje umsebenzi wami iyona into engiyibukayo la ukuthi ufuna ukumosha igama lami aqede umsebenzi wami okay sisi yazi ngaba yamuza uthini yamuza manje ke senze njani thina yabona ke nje busungitshela ukuthi siyowenza i-back statement sizohamba soba u2 ngeke phela uzuhambe nami ngeke uzongilinge nje ungenza imali ngayisela hlola ke lo usungitshela yona sis
engazothi wena manje engazothi mali yami phela le usile manje Bhuti, yini ungafuni ukuhamba nathi nalingekho. bakhona nje manje ngithi ngihamba nawe sesikhona manje usisi uthumele thini ukuthi Ningena ngaphi nina ngoba imali wayo. bayangena imali yami ngiyayifuna Usungithethe imali yakho ngiyayifuna Sisi. ngeke phela uzongiqopholoze ngemali engaka yabona imali nje yona yabo lento yenza lento ukuthi ibe yinde obuhlulekile ukungifaka wena enza into ibe lula ngithi uyazazi ukuthi imali usisi wambuyisela Ngayibuyisela imali yakhe. okay asambeni phela siyobheka ukuthi ngampela imali neproof yokuthi nayi imali yabo nje liliphela nayi imali angithi nabo bobhuti ngiyarivesa iyangena la ngithi nabo iyarivesa la I-bank statement ngizohamba naye njengoba hayi sisi akasafuni ukuthi uhambe naye and nathi ngeke siyakwazi ngeke phela ngilandele abantu angithi mina mangiza kuwena ngiyimini awungithathi serious wesisi. sengifika nabantu okay yazini masihamba sonke yazini njengoba manje siyabona engazothi ongazothi ubuthi siyadlala thina sokuqukula manje sikufaka emotweni Ngeke phela ningiqukule kwami. Lokho nje ngeke waphendula asizile ngempela angithi manje usenzile cha phela usenzile ngeke phela wenzani Ngithi mina ngizohamba naye. hayi Bank statement. usaqhubeka uselalela ndoda siyamthatha lo Hayibo. imali Ngeke uzungiqukule kwami. sisi Ngeke. sisi Yebo ngiyasabela. imali siyayidinga kukabili ke manje Okay bhuti ngiyasikulaleleka. is either siyaqhubula noma Ukulanda umuntu uyahambela sambeni Ukulanda umuntu. siyoprove Mama, angithi sasade senze soba uthi indaba yemali. akusho lutho Bengicela sizame ukuyilungisa soba uthi. yabona ukuthi besiphuma ngalo mnyango siphuma sonke Ngicela ukuthi sikhulume soba imali uthi. angithi sisona engazuyitshela usile yazi asenze njalo asemshiyeni la asambeni semsebenzini wakhe Ngicela ngangiqedele lalela angithi itshela usile lalela imali angithi wena uzwambuyisela usisi ngambuyisela imali. ehene asambeni semsebenzini wakho sofike sichaza indaba wena wenzani sisi and nayi ivideo iyona ezoba Iyona kanye-ke le video ezongiqedela umsebenzi. sigcine zenzeka ngesandla sensini ingoba usuke ekuqaleni uqala uyitshela ukuthi usile you understand kanti kube wenza izinto ngendlela eqondile uvesane nje uchaza istory kahle yonke into izoba right mase ke kuba ukuthi siphuma nesolution ukuthi siyanjani phambili sisi ngicela ukuthi uchaze ukuthi ke njengoba echaza nje okay awuchaza istory sakho size uthini Imali yakhe ngizoyikhipha. uyayazi imali usuyayazi manje imali yakhe Ngiyayazi imali yakhe wangifakela. wayireverse ngithi uthe ureverse Phela nami bekuyindlela yokuyivikela ngoba ngizophelela umsebenzi. Uma nifika namakhamera kanje ngikhamuka seningiveza kuma TV ngizobonakala kuma TV. Ngibonakala njengomuntu oyinto. wona kufanele uyabona Yikho bekade ngenza ngalo hlobo ebengenza ngalo. sisi yazi if ubufuna ukubalekela amakhamera uzofike nje usicele kahle eceleni ufike ucela usisi umcele kahle eceleni ukhulume naye eceleni Ngilani ngoba ngiqhamuke senithi fududu endlini. yabona ukuthi serious ubuzothi sisi ucela sikhulume sokwabili Okay. bengeke nginganingi lelo thuba Okay. Isinqumo sami sithi ngizokunikeza u1.8 wakho wanginikeza wona efonini yami owangena. Ngilinde kuphela inyanga. Cela ungabuyi namakhamera futhi ukuthi uzothatha imali yakho. ngeke phela ngabuyi nafanele baphuma babone ukuthi imali usumnikeze Emakhameneni. ngeke phela ngiyithola emakhamereni ngibe ngayinikeza wena Emakhameneni. angeke kuze kwenzeke lokho wabona nje lokho kusakungijoyela kabi ukuthi ngathi mina ngikunika imali yami mina mase ungitshela ukuthi ngingezi namakhamera la ukuthi ngeke ngize ngiyithole Ngeke uzungene la imali yona uzoyiletha uzoyithatha emakhamereni ke lawo ufike. awekho amakhamera ngizoyithatha kona wena imali izolethwa uwena yabona njengoba ngikunikile siyokhokhela lamakhamera ufike. ukuphela kwakho komsebenzi phela ayikho into edlula lokho ngoba phela yabona ukuthi imali awuyile siyasuka manje
Siyahamba semsebenzini wakho. Uyona into emele lo. Wrong bakho njengoba Bona ulungile nje wena. Noma ngakubona uwrong bami, kodwa angisaboni ngesizathu sakhe sokuthi uvele wasuka wavuduleka namakhamera ngale kokuthi. Ngeke ngingeze namakhamera wena mangiza kuwena wena ungunaki. Angeke ngingeze namakhamera. Bengizoba prepare. Angisifana sengaphezulu kwamandla. Ungani ulethe amakhamera akho khona uzokubona ukuthi uyinhloboni. Yazini njengoba ngichazile ukuthi Ifoni yami. Mfethu, Ifoni yami. woza baba. Asiphuma, khipha umnyango. Khipha vala. Ya. Jwayela baba. Ngeke uzoyithola, uyaphi? Muzobulala iwindi lakhe. Uyaphi? Ngeke.